Sanibonani babukeli emakhaya. Namhlanje sesigodlweni sika Dr. Ngonyama. Sizozwa ngomsebenzi wakhe nanokuthi ubasiza kanjani abantu. Dr. Ngonyama, sicela ubingelele. Sanibonani kumhlaba wonke noma izwe lonke jikelele South Africa yonkana. Nabangaphesheya kwezizwe ngoba la ekhaya na asikhethe bala muntu masiphilisa abantu. Ngizobonga-ke nje ukuthi umsakazo wami unginikele ithuba noma ukuthi uhambe nize nifike kule ndawo engifuna ukuba nizoza ukuthi uDr Ngonyama yena umuntu ophilisa kanjani noma umuntu osebenza kanjani kulo msebenzi. Dr. Ngonyama, kafushane nje sizocela usichazele kabanzi ngomsebenzi wakho ukuthi usebenza kanjani, ubasiza kanjani abantu. Uyabona umsakazo wami la ekhaya kahle umuntu mangabe efike ezofuna ukuphila isikhathi esiningi mangiyaye ngithi mina okuningi mina ngisakwenza noma okuningi ngithumela amadoda la ukuthi ahamba asebenza ngisize ngoba ulibona ngapha ikhehla lami noma uyibona le ndoda umashesha okuyona ngikhuluma naye ukuthi amakwenzeke izinto ngoba umbona ngapha sigoloza ukuthi naye ngiyakhuluma naye ukuthi besizane hambe beyokwenza ukuthi kuphila abantu ngendlela ehlukahlukene ngoba ke izinto abantu abayizelayo sukehlukene kungazona into ezifanayo manje abantu besuke bephethwe into ehlukahlukene engeke ngikwenze ukuthi ke imithi le noma lezinto zabo imithi ukuthi ibaphilise ihlale ikhona bese sengithumela amadoda noma bese ngicela amadoda manje ukuthi awahamba le mithi behambe bephila abantu kwaningi ngoba nje ubona la ekhaya zonke igroup lezi zokuphila noma igroup zokuphila ekhaya okuyizona engisebenzayo ezenza imisebenzi ehlukene noma ezenza imisebenzi engafani ukuyibona nje zingaka zihlukene ayizona izinto efanayo ukuhlukahlukana kwazo kanje engeke ngazi ukuthi mina ngoba zikanje zingisiza phi noma zisebenza ukuthi kuze kuphila abantu okubalekile mina engeke ngihambise phambili noma engeke ngifune ukuthi kwenzeke ebantwini ukuthi abantu bephile noma abantu bakuthola ukuphila. Uyabona ukuthi uma ngabe esefika ekhaya alamadoda ayakhulume nami noma zekhuluma nami lezi zinto ezikimanje ukuthi kuphila abantu ngoba okubalekile okuyeke kufuna abantu ukuthi mangabe bethi bayakwenza bayawuthabaza noma bayawukhulisa lo msebenzi okuyeke kufuna ukuthi umuntu mangabe eyilandela lezo zinto lezo zokukhulisa bese ezenza ngokusemandleni manje ukuthi uyihlanganisa nedlozi ngoba into noma umuthi ongasathinta idlozi noma ongasahlanganiswanga nedlozi usufana nesithwala noma mawusubala idlozi usufana nesithwala akusewona umuthi lo okahle ngoba ukuthi idlozi alisasebenzi sekusebenza lezi zinto wena osuyilandile okuyeke kuholele ukuthi kwenye isikhathi ulanda into wena ukuthi kufika abantu noma kuza abantu mawusuyilanda le nto le bese kwenzeka ukuthi manje ke idlozi manje ngaseselenzifika yavala idlozi abasaphila abantu isikhathi esiningi into ephilisa abantu idlozi kuyafuneka ukuthi mangabe ke uzenze lezo zinto zakho uzenze ukuthi zixhumane nedlozi ukuthi kuphila abantu. Yebo ngeke ngande kakhulu kodwa nje le ekhaya abanibona kwaDokotela Ngonyama la kuze Jimistin ubanibona nje lapha kukhona okuphila khona abantu kakhulu umsakazo wami. Kuyezwakala Dr. Ngonyama. Mhlambe uma kukhona umbukeli ekhaya ofuna usizo engathinta kanjani noma utholakala kanjani uyayihambela yini indawo noma kufuna umuntu uma efuna usizo eze la ukhona uma utholakala mhlambe ungabanika abalaleli inamba ukuthi bakuthinte bekhona ukusizakala. Cha uDokotela Ngonyama akusiyo lezi inyanga lezi zama-fake noma lezi ama-phone call ehamba silanda abantu ezilambile la ekhaya asilambile noma la ekhaya sesingakwenzi lokho masisebenza ngoba okubalekile ukuthi umuntu aphile manje mangabe mina ngithi ngizohamba ngithi ngihambisela imithi kuyaye kusuke ngingasenzi khona manje suke ngingasenzi nomthetho ngoba manje la khona amadoda engisebenza nawo angaphumula endlini noma angahamba bona abantu abaphandle manje ngeke ngikwenze ukuthi umuntu mangabe ukufuna usizo la ekhaya kuyaye kufuna ukuthi yena makeze la ekhaya azofuna ukuphila yena la uDokotela Ngonyama uyamlandela na ku-Instagram uthi Dokotela Ngonyama Inyanga Yesintu ku-Facebook epagini Dr. Ngonyama Inyanga Yesintu bese uwenze nakanje nako YouTube lapho uyangena ufike ubheke lapho echaza khona ku-Dr. Ngonyama online TV show uyokuthola nokuza inamba khona lapho futhi subscribe wenzele ukuthi mangabe kukhona engichaza ngelanga bese uyakuthola inamba engithola kuyona 076 70
55196 076 70 55196 eyomsizi wami 07990 35 772 udokotela Ngonyama Timestina bakhona bakatholakala khona. Siyabonga. Hayi, sibonga kakhulu ngethuba lakho Dr. Ngonyama. Dokotela Ngonyama, sicela uchazele abantu abakubukele njengamanje ngemithi emibi nangemithi emihle. Ngizobonga kakhulu umsakazo wami lelo thuba. Ngibingelela futhi nakhona nomhlaba wonke laba nezwe lonke. Abantu abangibona njengamanje noma noqala ukuthi angibone udokotela Ngonyama lo okuwumuntu ophilisa abantu, osiza abantu, olapha egoli eThekwini. Lapha msakazo wami ulokho akubuzayo kujule kakhulu. Uma sikhuluma ngemithi emihle, masakhuluma ngemithi emihle, sikhuluma ngale mithi engenamgomo noma masikhuluma ngemigomo. Sikhuluma ngale mithi le ukuthi mangabe iyenziwa leyo mithi engafuni noma izinto ezithile noma ukuthi waleyo mithi sekufuna ukuthi manje ngesikhathi esingaka uyenzile ukuthi noma uyihlabele ukuthi kuyimithi emihle leyo engenayo imithetho. Futhi masikhuluma ngemithi emihle sikhuluma ngale mithi ukuthi mangabe ufakiwe yona leyo mithi uyakwenziwa ukuthi leyo mithi mayengene kuwena kunesikhathi ukuthi manje isiphile egazini uphinde uyolanda eminye imithi uphinde uyibusele egazini akuyiyona mithi emihle. Esikhuluma ngemithi mhlawumbe masikhuluma ngemithi okuyiklina nani nemithi yenhlahla nani kodwa engenayo imigomo noma engenayo imithetho ezofuna ukuthi kusasa kuthiwa isifuna ukuthi noma ezofuna ukuthi kuthiwa leyo mithi mawenzela mhlawumbe kuthiwa sekufuna uhlatshelwe igazi lami phezulu kwakho leyo mithi imithi emihle. Makukhulunywa ngemithi emibi uqaphele makukhulunywa ngemithi emibi kukhona imithi uzoqala kuthiwa ke manje sekufuna uhlatshelwe isilwane phezulu kwakho noma sekuthiwa sekufuna ukuthi uzokwenza ukuthi wena ngesikhathi esingaka uyiqaphela leyo mithi ngoba noma kuthiwa ngesikhathi esingaka izokwenza ukuthi leyo mithi uyiqaphela akusiyo imithi elungile noma akusiyo imithi emihle imithi eyenza ukuthi kusasa noma ukuthi kusasa imithi okuthiwa kufuna uyenzile ukuthi noma ufuna uyihlabele ukuthi leyo mithi ayilunganga noma ayiqondanga ngoba kusasa okungenzeka ukuthi ikujikele wena bese yenza lokho okungaphezulu kwalokho wena obokulindele. Manje ngithi ngiqwayisa abantu ukuthi mangabe beyilanda izinto noma bezena izinto befuna befike balande noma bafike bahlukanise izinto abayilandile ba kukhona umuthi omuhle kukhona futhi umuthi omubi. Umuthi omuhle noma umuthi omubi yonke le mithi iyakwenza noma iyakwenzeka futhi iyakuphilisa wona uma uyilandele ufuna ukuphila. Umuthi omubi uyakwenza ukuthi ukuphilise wena ube nemali kodwa manje kukhona ozokufuna umuthi omubi ozokufuna kuwena noma uyobusukuphoqa ukuthi ukwenze ongeke usakwazi ukuthi ujikele ngale ngoba usuze wakwenza usuze wayilanda wase uyisebenza futhi wazi ukusebenza noma yazi kusebenzela wena mase kusebenzele izofuna ukuthi nawe jika phela bese uyisebenzela. Siyabonga kakhulu okuyilokho nje bengithi ngichazela abantu noma nginabela abantu ukuze abantu bebe nolwazi noma kungene lokho engqondweni zabo lokho kubuza kule msakazi.